ngizenze ibhozo ngiyamkhokhela ngisimethele upapa uyapapa Asiphuze ubulisa bani ngizohlala iminyaka kodwa hayibo indaba waye mafana ngihlala eminyango ngine-room awuhlele eminyango nje sonke ngithatha ihlala uhlale lapha akuhlala embhedeni wami hayi kahle khehla kusahlala embhedeni wami thatha isihlalo nje uspitshi lapha ekhoneni segcwele nje la sikhona nemanda khona namafeni no thingene izolo ngikhathele uncenga abantu efeni yakho anginawo angiphuce yakho ngikhathele yini bafo hayi kahle siyakuphuca nje bafo live sala bafo umuntu asini ayixolela sina ini ikati mhlawumbe bayangithakatha nje ikati mhlawumbe bayangithakatha ngekati hawu Jesu alikhosela imvula mhlawumbe we Jesu Nkosi yami kodwa ngithakatheki-ke mina noma ungangizama sanibona njani hayi siphosethu indaba zama-energy nje uthi indaba ngingayisusa ngani lento angisayifuni weJesu hayi so amanzi ashisayo or something amanzi ashisayo futhi ufuna ngishise wena inkophe remove bafo khona inkophe remove ahlo maprazi icheck hey mandalo ikhona beprazi ayi manje simbuzo bafo akekho uncane mfana bayedrobheni mana bahambe ekuseni bathanda idolobha hi blessed bathanda idolobha lapha anginazo ingubo zakhe isimo zingicela ngipha angina-storage sidabisayo sikhona ngigule lo mzali so ngicela ngicela ningipha Suez rooftop izolo ileti thank you ngiyabonga uyezwa kuthiwa bangibonile rooftop izolo ngiyileti ani ngitsheni mina la ekhaya ukuthi ngiyileti abangitsheni bengigqoke nje zona ijini phela ukuba buleti it shows hayi zanele yazanele ngiphuza luyanda ungiphuzisa isavana kodwa yokuqala la sane sekusevaleni sane 6 udlala wami eseceleni qala ishdade bo recovery shy today ngiyashaya sengishaya 2-1 ngilale hayi kahle ke impela usihle izolo ethenga ibhodlela lethakhile athi wena leyo nto uzoyiphuza wedwa hawu thakhile nalasa mafika nebhodlela lethakhile yona phela Christmas hawu mfethu malume sokubona i1K imsize hayi ngiyakutshela kunzima mama la ekhaya malume ebuye anytime soon ngathi ngibona beposta manje malume Mpilo ethi bese Christ bashaya ibhodlela leHennessy ebhale NBA ushilo not the normal one intazobe igula ekuseni sizobe igula futhi ngathola ungathi oyiqamba manga izobe lo ethi uthenga ikisi selokhipha uqamba umuntu ufunda zakhe ngiyayiqala ezinkophe remover kuthiwa ayikho inkophe remove yahlangana angazi I think kuthiwa you soak them off usiphe uthena i-coconut oil iyayikhipha angisayifuni bandla coconut oil wasefast bo ngibe ne-reaction amehlweni amakhwenyana abamanga ngibona kusasa kama ngifuna ukugulisa ubaba Montezi angithi phela abantu bahlezi bethiwa mo awulotsholiwe aphinda walobola fana amalobola yekamkhweyana wakho lomdala fana masebefika kusasa ngifuna angivele akawayiboni i-data sami but kusasa ngizoyivula ngifuna ukubona ngithi hawu nami ithenda
ezokhula Eh? Ngikhulumisi nje futhi. Izokhulumisa kusasa wezosihlisa. Sawubona Sidudla. Ngeke nje. Phela vele ophumla bayazi uyena kuphela ongazi. Ngicela look off yazi. Ngicela look off. Inemoto eningi ngisazi. Usho njani ngizange ngivule report ngacheck. Uthi kunemoto eningi sazi nama-temper wakho. But I understand this into the Christmas. Ngiyabonga nokuthula. Kodwa kuma elo make any difference. Ngibona isikhathi sisinamali. Usifica sidakiwe. That's the thing, man. Usifica sidakiwe That's the thing. I mean, first umntwanto. So bantwathu apho steering ya. Uthenga 2. Okay, Oceans. Waru. Badayisa lapha emafrijini. So by the time ufika la. Thank you Sam. Ngiyabonga Sam ke. Ngisho 2. Kodwa naku mina nje uphuze isingaki nje wade ngilele awudakiwe. Hayi, phela minye. Yabo le. Ngiyabonga Khosi. Phela mfana qeda le yakhe siphoze. Ngathatha 1. Asemunye 1. Phela umambrubu uthu dampizi. Ukuthi uyancenga akusho. Ngiyayizwa la kodwa ayakangeni fully. Ngiyakwazi mina modakiwe. Ngafuna ukukhamba mako. Isho ukuthi izolo nje benikhathaze egateway ngoba ngabuzile rooftop. Cabange kaningi. Mina mingashayeli nje. Ngadaka ngeke ngipetuke. Sihle nje. Awusebuye? Kanti waye manje maseThekwini ngingakuboni. Ngizokubona ngizwile ukuthi ulendile wethando. Uyalamba neThekwini. Walamba neThekwini. I think uthando wakaSamkelo. Uthando? Uthini? Hayi manje nawe Mkhonyana uthi uthando. Hey bo. Ngizokubona gogo yeso. Uhamba nini? Are you here yet? Manje phela uzaplan for Christmas manje wazizokela live Christmas. Uyazi mina ama plans akhisimosi ayazenzekela. Uzosela ekhaya. Hayi angindawo. Hayi angindawo. Mhlawumbe unyuye manje angina ngangithi lesiye ngizobe nginesoka lami. Lapho asho ngoJanuary. Manje angazi. Unyuye wena ngikuzindaba ukuba mhlawumbe ngizobe sengingabe nginayo indoda by nyuye ngena. Get manje nina la ngizothola indoda mina mama. Okay ke sure asithi angiyitholi ke ngidecide ukuthi ngiyahamba kodwa nizoyibamba nodwa la kini hayi ngikhathele udla onyuela bala kini mina. Hayibo ufana usale la kini. Vele futhi limited edition. Ngeke uyibone indawo. No, I think it's male. Ihlala lapha ePhava eLevi's. Ngamncenga umanager yakhona yayi what you call this? Ayokuhlobisa. Incozo kuningi. Incozo kuningi. Uzanginika ngidesela ngoba 500 rand. We had a deal or something, but yeah. Mengigqokile ngithi kade ngagcina. Mengigqokile ngibuza wonke umuntu. Ngithenge. Don't know man. Not the number one. You won't get it. It was custom made. Ngiyabona. Nawe nje ungayizwisa nje cha. So ma. Dates. Manje date yakhe ihlangana nemijacket yami. Futhi ke bemuhle mekude. Yebo, mandla akho uthenge esitolo. Mina nginazi ingubo zakhe isimosi ninazo. Uthengela nje skipper. Uthengela skipper. Sa. Hanibo. Ngizoqwana yani ngiqwana namasamba. Ngidinga amajini yazi angisena amajini. Uba mina ujina kade nje bagcina beqoqa. Iplay. The dark grey one. No, I call Christmas food. Can't wear it again. What going on Christmas? Last year? Yeah. Ngangigqoke le blue elupalazi jean.
namateke ephuma ne-buckethead. So mash this is some Christmas? Niyamesha nini? Mash it. Angazi ngizothola mhlawumbe I'll decide maybe I'll wear a dress. No, don't wear a dress. Huh? Kunomchito. Okay. Lapho ngingenile eGalaxy Boy ihlezi bengena bayosize abakhulu. They always sold. Abona amacice era bengithi ngiyabheka izolo khona lawa amancane ngathanda out of stock angazi ukuthi isitolo basivuleleni. No size. Oh. No size. Kanti muhle kanje lo muntu oleli ethethisha wesiyo. Ukwekwe uphende ngizokwekwa ngoDisemba basane nopende wabo. Ex yami ayithanda le jezi. Ijacket zahlukana ngayilanda. Yibo eyabe. Ezike. It's the house mom. She's stable, Gogo. Yeah. But thank you for asking to. Actually, ngayilanda. Yini enye yami yasala khona lo mfana wayithanda ifashion sense yami. Tozama lokho angifake into. Angifake into. Khona omunye ngabuya nehoodie yakhe banindaba ngayo. Umselapho angeke uswegena ngayo. Usidudla umngaka so inkulu nje. Anethola ntama. Still put what is your ngiyabonga angikwazi ngokwazi ngafika ngathi abangifaka inkope so ngeke ngikutshele nje ukuthi Sanpon uncane wedrobheni sabona hi Manxebo awubandla thank you awande hi Slay ncane wabuya nawo kachuki asazimcimbi Kasanethe emnyango no lembo lesilem yo just mina ngikheje ngothole ngo thole ngobo iphela imvula iphela usayithula. Thank you Mini awusiphiwa ishicha yakhe la yiphi charge kibule encane usiphe mo spare your friend akeleke yona lencane mnyama ayisho di vape come akaze angitshele mina ngithe yakho ngisho mincane nje phela usayiphathe Android angazi isigcwele i-power bank yami lapho charger le bayocina asho ukuthi le charger amafoni awu 3 nawo ngapha kunini ngiyichargeni it's not a normal one utsamayelo u-anti yosiza awahamba ozange ngilunge sikade ngidelete inamba yakhe yabona nje hey guys ngakhohlwa untshela intombazane yaskema abantu baniskema ngisho ngigulelwa usisi I think nje sefane ngenze video eskeme lethu usisi asidayisela imbiza kanti uyiscam babulala abantu I'm sure nje khona asazobangena and nje montswa angeke ubone ngabhayisiseka Hi Slay khona restaurant wayifaka wathi kaphi ngicela ungiyalela mengiphuma ngaseboxer lo seNewtown ngafana ufuna ukurequest cha ngeke akwazi because ngafana agibele kabili uya drive yini gogo ayi Ubering khona ngizokuchazela ngendlela we driver anyukele ngase rank B then bezonqamula la phansi mom is stable baby ngiyabonga bonke or you driving yazi ke phuma ka uwehle ezantsi yabo amateksi eya edrobheni ukuthi ahamba ngakephi khona la izantsi kwakwavala umgaqo khona unyukela ikephi ekabeer rank shorties corner shorties corner ujike ngathi uye shorties corner idonse uhambe straight and then right your first right sekuthiwa Cell C ne bus stop
ungena ngawo. Mohamba lapho indawo uzoyibheka on your left hand side uzobona. It's grayish, right? But uyobona nje kuhle okubhalwe the police. Umani konje ubani Somlandela Road 19 Somlandela Drive. Yeah, moyifaka navigate 19 umshaya zafe. Abomo wena nje ngena kulo left right wase Shotizi. Masunyukele phambili uthi Shotizi uphinde uthi right oqala one bus stop and then uzobona on your left hand side. Hi Slim, akhulume nge-scam. Yes, usisi ko-scam usho ukuthi uma wamthola yabo yazi wenze njani ugeli. Yes, 19 Somlandela Drive. Yes. Ufike athi ma-comment yabo njengabantu abagulayo abo nje kuma-post noma ama-post e-cancer or someone like obani noSubhanibani onamabele. Ayingeke umkhwenya onamabele ke. Ngiyakubonga gogo uyi-type sakho hey abonamabele. So me comment avenathi yena uthiwa igama lakho uyibiza ngonesi kodwa ngoba uma wayenzi ngabona lethu ukuthi ayinasithombe lento so vele iyasolisa. Ufika comment athi yena khona umama wamsiza lalela ngoba uTikTok uyayikhipha inamba mawudinga usizo inbox. Ayina ngempela umama inbox ekuseni mengivuka athi ubheke lapho ngathi unesi lo uphendulile ngithatha inamba mengithatha inamba athi uma umfonele ngimfonele lo mama waseManguza mengimfonela ngimchazele ukuthi kanjani you not late gogo ngimchazele ukuthi hayi uma kubuhlungu isisu she's in pain so nje hayi umama akhulumele phezulu hayi intombazane faka imbizi u2.5 uzobe usufaka no90 rand uphasise eTexini ngoba umama uyagula Nkosi yami untanga wethu ngoba ugula kakhulu uzohlehlisa noma eyodwa kulaba kade besebekhokhile so ukuze ngikwazi ukuyosika imithi ngicela nje imali nifake ngokusheshsha ngoba umama useyinhlungweni. Okay fine. Umana ke imali ayifaka ku-account yami and then ngimfakela ngihamba I think nginendlela to Scottsburg Saturday umuthi mind you umzali uyagula kalali inhlungu. If you know cancer people uzokwazi ukuthi uyakhala day and night ithemba lakhe sekulembize kuthiwa izomsiza yabo. Hayi ke kube ukuthi ke ngiyahamba ke mina ngeScottsburg because ngangizobuya Sunday. Saturday imbiza ayifikile. We expecting phela kuthiwa so lokhuza so ilande erenki yabo. Hayi ku-Saturday kuthuleke, Sunday kuthuleke, Monday uyadlala ngathi asuke lapho athi itaxi ibe nenkinga ibe nengozi but usecele lo nesi lo sathatha ke inamba uthe nje uzosiza kanankinga so uyena ozoletha afike at least anakekele umafu usuku and then iloke ngishaya lento ukuthi hawo a stranger sengaze akhathalele kangaka umuntu ongamazi hayi angafike Tuesday ngisemsenzini uma nayo loke ngixoxa ukuthi awumfonele umbuze phela ngize emsendele WhatsApp ngithi sisi ngitshele if I'm being scammed khona ngizokuthatha inyathelo ngendlela yami athusisi ayikho lonto ngaskema kanjani ngeke nangempela akafike that day shothi wayesesabisa ukuthi ngithe uzothatha inyathelo afike amkhombisa akazi noma nezimbiza bathatha noma yini bayipheke kube ngathi ke hayi ugeli from that day uphalaza one way
akudleki ayikho into ehlala eswini uyehlake phela ngoba akadle lutho nani aze aphelelwe amandla ngimhambise kadokotela to put a drip. And then Saturday last week she had a minor stroke in the mouth because bathi the sugar levels are down because bengadli nani. Aloku engishusha-ke ethe fonela umama lo waseMangozi ngitshela ukuthi sengishawe stroke kanjani. Ngiyabonga. Ngishawe stroke kanjani. Ngithi mina awume ma siqale ngokubalekile sihambise kadokotela and then umama ngizomkhuluma naye mase ngibuya. Kanti sothi sibuya ufika umngane wakhe kuma ezombheka. Nendaba yalo mama angiyinakile. Yabo nje ngiyithulele kanti Friday before ashawe stroke waye ethena umama kade ethi umuntu akamlapha uhafu so unomuthi wezinto ngoba ikhimo isiqedile ama-organs akho nezinto so ibhodlela li-1,000 but ngoba akasaphusha imali ufuna asinde udadewabo kulungile akawufaka u-500 bese faka no-90 rand shuthi uzoba inkweleto 500 yabo. Hi Sliyakuthanda Lala, thank you mami. Athi-ke uma ngibuza ukuthi nginayo imali on my account nginayo ngithi nje cha ngoba iyangicika lento. Athi ngicela ungiphathela yona mase emsebenzini ekseni uqala uyideposit ngoba umama afana apheke lo muthi wezinto nani. Hayi na ngempela uma sengisendleleni driving to work ngithi yazi zobe ngiyideposit le mali kuma account angiveni ngiyisende le mali. Alright gogo. Hayi-ke ngimsendele and then ngibisendele proof of payment umama ngoba nami nginayo inamba yakhe. And then manje njobe sethi uyasilapha i-stroke eThekwini nje akekho umuntu okwazi ukulapha i-stroke 4 days nje sobe sese-right kodwa manje mntanami anginamali njoba le mali wangifakela yona Friday ngahamba ngayosika imithi ngoba phela sengenzela uma ukuthi nje alulame angisagijimisi imali senifana nomndeni kumina wema. Kusuke-ke lapho athi angizama u-650 ngoba ngimtshela ngilandula nami ngoba futhi sengibonile ukuthi ngathi kunobuskeminyana la ngilandula. Athi ngithi mina ema sengithembe wena bekuthi ngiyayizama le mali ngizama imali engakanani. Athi yena u-650 ngithi mina okay. Kanti khona omunye umntwana la ku-TikTok ethi uWendile, probably most of you niyamazi, udayisa inwele. So bawuthuna-ke shuthi sigulela abazalwa nge-inboxa naye and then we ended up sharing abazali bethu bagula ngento eyodwa. Naye angitshela ukuthi uthengile umuthi kulo mama waseMangozi. And then on a random ngivene ngithi awuthi ngimfonele umntwana ngimfonele ngimbuza ukuthi weWendile don't you feel something offish ngalo mama waseMangozi? Athi Wesley ngiyakutshela nami kade ngisho nginemithi ayifiyanga ngeteksi yafika ngafonela umfana esethi uyayiletha nge-Uber kaze ngababuza emotweni yabo ukuthi ngizomnika kanjani uma le mithi engafikanga ngeteksi lekuthiwa izofika ngayo. Kube ukuthi sinoWendile siyambona ukuthi lento esicabanga yiyona. We decided ukuthi asiyoyenza i-affidavit siyovula amakhesi eCapitec sifleke i-account yakhe as fraudulent. But sabona mesenze njalo futhi ukuthi uzobona ukuthi hayi sesimbambile yabo. But kodwa futhi ngazama-ke eloku engishusha imali ngiyayithola yena ngivele ngithi khona ubaba ubhuti engiboleke kuyena kodwa uthe uzobuyela kumina. Ekuseni ngivuke ngemeseji yakhe athi imali suyitholile uma bandla uyagula khona sizosheshe simsize. Ngithi mina yazini ubhuti ufike late kumina lo bezongiboleka imali sesimshaya ngomqondo-ke manje. Ufike late lo kade unginika imali but unginika ucash so nguphathisa uncane uzoshiya kumama thizeni erenki. So ngizocela lo sisonesi ngoba uthi ayikho akanankinga
uyayivala ishift sokanankinga noma yini nje ukuthi uma asizakale uzoyenza. Ukhathalela abantu angabazi, that's iyona into emenza ukuthi nje abe offish. Ukhathalela abantu angamazi wena nje umouse ave usumthanda. Hayi-ke suke-ke ngimtshela ukuthi khona ngizomheha ukuthi azoyithatha le mali. Ngithi yazi ngisasengigcwasela nalowa 500 rand wawushoda kuleyambisa yezinto plus lo 650 othe nguzama, so imali ozoyilanda kulowa mama u-1.1 bani. Athi awusisa nikwazi ukuyidepositha yini? Mina kusho lo mama onesi, mina nje umama lo waseManguza ungifonelile ngathi ngizosiza. So nje hayi sithi-ke amaqola sithi-ke noma ngathi uthumelile umfana ngoba probably sasesicabanga ukuthi sinowindile mhlawumbe uzophinda athuma umfana njengaye u-Uber. Hayi ngitshela fanele ngibuye ngiphuze phela. Hayi-ke silokhuzi. I'm good, Abby. My name is Rosa Malone, unjani Rosa? And then-ke kube ukuthi uloke edembesele yabo, siyamvela uncane useserenki le useserenki uncanene oyakhe abo nje bafuna ukumbona ngoba lo mama vele wama-fruit yabo siyamazi. Sasesimtshelile ukuthi mekuthi nje umuntu uzolanda imali avene enze ngathi imali ayibeke etafuleni so usayoyithatha la ayibeke khona. Hayi-ke nangempela athumela umfana. Bethuma umfana bambamba oncanena bambuyisele eceleni bathi asidinga ukuthi umemeze sitshele ukuthi nisebenzisana naye yini usisi ngoba phela sithi thina siyagulelwa nisibulalela abantu. Ngisho ngathi uyaskema-ke abantu, there are many things but musu ukunika abantu ithemba and ubanike into engekho yabo. Hayi-ke kube ukuthi umfana-ke akazi lutho, uthunyiwe, ujwayele ukuba udriver wabo. Bebeyogrosa nani bamfonele sesiphingo bathi akagijime erenki thizeni khona imali azoyithola. Kuleyo mali uzothatha 400. Uyabazi-ke nabo abanye i-trip edrobheni uyoyithatha imali nje yabo ukuthi imali nawe ubungayisukumela. Hayi-ke kube ukuthi-ke kuze kushaya intambama ungapheli isikhathi athi uncane etshela lo sisi ukuthi usubanjiwe and asikudedele. Akuphelanga isikhathi kugele ofaka u-3K. Mefaka u-3K bese ngifonela mina uwendile lo osebenza edrobheni ngithi sisi bambambile ubhuti obethunyiwe imali, so nawe uma ufuna imali yakho ngiyacela bandla usondele ngaserenki. Hayi-ke sagcine-ke ethi ugeli uyodiphositha enye imali egaleria umolayini. Sasabona ukuthi hayi usebalekile. But my most concern was ukuthi sihambe simbona noma ngimtrendisa but simazi ubuso bakhe. But inkinga-ke manje yazi isystem yala eSouth Africa iyasifeyila. Sasesicabanga ukuthi somthatha umfana sitshengise kalosisi, okay fine. But ukufika endlini yomuntu singena abongcono ukuthi sihamba namaphoyisa nakhona ukuyovula icase uzothatha mhlawumbe kuzothiwa ngoba baseNanda asamsoyivula eNanda and we're not sure noma we're gonna get amaveni yabo. So nje guys men so nje angiyazi ukuthi mogulela usufuna noma yini esizayo, but I was just letting you know kunesikeme esikanjalo umama othembisa abantu ukuthi uyayilapha yena. And it comes to find out umama lo othi osuke ku-TikTok is the same mother lothi upheke imbiza le kuManguza. Umama ukhulumela phezulu and then lo siso othi unesi okuyena futhi ukhulumela phansi. So nje ningadlala abantu bayadlala and lo sisi inkinga yami mhlawumbe usazoqhubeka ona abanye bazofa ngoba nje once waqala ukuphuza le imbiza zakhe athi yakuhlambulula guys, I'm trying
He's taking advantage. Phame futhi wawugulela uyenze noma yini Nkosi yami. Yes. And thank you, baby. How are you doing, mine? I love you so much. Thank you, Kelvin. Mine unjani? I'm good, my loving. Cabanga mina ngithi with ngo-1.8 ifike endaweni yaselvisa ngiyakhala kuyimanje. You call them out, return it welusi awukwazi ukhokha into engazi ngizame ngizozama khokha ayikho into ezoyenza. And I see you, Nels, darling. Sakhuluma nge-scam namanje. Yeah, sengibatshelile. Mina ave ngisaba ukuthenga ku-TikTok. Ngiyakutshela kufanele uthenge nje umuntu ngamsiza umakho siyasindi Nkosi yami. So ngiyabonga Qabelihle. Thank you very much. So guys, thank you Happy. So mekuthiwa nje ku-TikTok khona usisothi ulapha mhlawumbe uzobuya ngesinye strategy, I don't know, but i-scam nje leso. Kuwendile wathi imbiza u-3.1 shuthi wabona ukuthi hawu lo udayisa ama-wave nama-iPhone unemalani, uya ngenkulumo yakho ukuthi uthini, usound angathi umuntu onemali noma cha. Wendlunkulu samtshela ngakusasa ngoba sasesivelele uyena ukuthi umama muphi, noma sesishilo ukuthi umama uncane uhlala erenki imini yonke, wathi hayi umama ubhizi. Hayi yabo nje. Awe mawe lusi ngangashona imali leyo sawubona Miro. Ngiyabonga nokulunga. Thank you sis. Kadwe lusi ngayithenga kwendila ngimkhulumeli ngoba siskenyo sobabili, but uneyinywele ezinhle kabi, quality hair. Quality iphuze isavana joma yokuqala ngoba yokuqala. I'm just lashes plug uka Ntokozo kajika masho. Ngiyakutshela busenana sam bakhona basindayo ondayo noma nani mhlawumbe futhi kusuke ngakabi khona ngabi isikhathi sakho sokuthi uhambe emhlabeni, kodwa phela usuke usebenzisa noma yini ngoba usuke ufuna ukusinda. Ngize kubona umshana welala. So nje mina ngabe ngabonye umfana lo akhipha umama lo athi lo I don't play like. Lalela o rank manager o driver rank babemfuna ukumqeda. Manje ke mina onginozwele seshilo ukuthi akamazi ukuthi nje ugaxele ngoba nayo ithandela imali. Ngiyabonga cela umuzi. Ngiyanqaba ukubuyisa imali sengithe so imoto claims court. Mawungena inkinga I can send you a video yazi. Ngangisendela gogo. Awe small claims ayihabo nje indaba yokubopha ukuthi abantu badayiselane if they gonna end up scamming people. Uvena ungazi nje. Mina ke nje ngiyayithanda quality or into ebengizoyikhala. That's why I always mengithenga ngithanda Vietnamese hair, and sengancamela ngilebhayi mengibona ukuthi ngathi yaluma iprice yakhona. Kodwa nje khona omunye intombazane la ngiyakhohlwa uba uaphiwe naye ngathi mengibuka hair is beautiful. So nje ukuthi awulazi ibhano and badlala ngeimpilo zethu and lo mama ngendlela sengayo uyam soft talk umzali amtshela ukuthi uzosinda hibo abonje engakabona ukuthi simbambeni wathi mina usephuma endumbeni and umuntu oshayisa uma ngestroke, umuntu wasemsebenzini bafuna suku uzongena manje njengoba uDisemba
njengetoho bese ngasaphuma amanga ngakho nje mina ngingathanda ukuyohlola hayi why ngiyobheka izinto ezongistressa vele futhi labantu nje banamanga wathi-ke kodwa ushwebile ngoba uma uhamba noNkulunkulu wakhe usebonile yebo. Hey, skin routine anginaso koko skin routine uke nje uyigcobela i-Epimax ebusweni ne-serum. By the way, ngowakaXaba, just confusing the enemies who always in my social avengikuthanda. Oh, thank you, Abby. Awunonkosi. They know the right words, I'm telling you. Manolimi wecela umuzi ngoba nje uze but manje ngoba abazali ngihlezi ngibatshela nabo ukuthi abazali bethu asibakhiphe nje ko-TikTok last year bamskema ngama-shuffing dish wathi ufuna ukubolekisa ngawo ngasho mangathi i-scam lesasizi hawu ngoba abasibuze ngisho ukusibuza thina ubona ngayo umuntu esethi hawu ngibona ukuthi ngathenga ngicela simise kuThabani ehlatshwayo phindile ukephi uThabani ehlatshwayo wenzani angifuna ungasho kubuhlungu ubona umzali egula cancer ngiyayibonga sengathi uma wakhe ngarathi ngiyabonga sithanda sami it's not easy shame angifuna uqamba manga yabo nje ngumuntu sewayiphuzela ekhaya sometimes uthi uyaphuza yakudake ngasho ukudakeka ucabanga ukuthi mawuphuma maybe khonto ezokwenzeka later mhlambe you need to drive to esibhedlela and mina-ke eyama imoto ifile so imina enginemoto la ekhaya. They out to get money wePoppy. They out to get money. Abanendaba nje. Abanendaba nathi. Ukhona la TikTok udila nezinyanga zama-scammers. Okay, ngizokuyombheka gogo. Kodwa nje bese ngifuna nje shame ngidabukela amanye ama-victim that are gonna fall for losisi ngoba kona ngisho umama usisi shuthi nje yena ucabanga ukwenza quick cash iy'mpilo zabantu. It's not fair ukuba nje uhlanya futhi. Yes, wezama bama-scam labo yebo nje. Hawu baby bese ngikhohliwe ukuthi nginengane mina futhi ehlezi ngilethela ukudla nge-tray. Ngiyabonga Montezi. Kiss mama. Who's the best little child? You are. Yeah. No one else. You are. And you are the best mother in the whole wide world. Thank you, baby. Tata, I put the tray lakho. Oh. Ingcosana abasesenza ngoweqiniso manje. Ngempela icela umuthi ufana nje sengathi ungaya umuntu owaziwayo. But I always think they all say the same things labantu. Bayazazi vele iy'nkinga zethu ezi-general that people face. But khona babemosho but userenke yasehora bathi umuthi wakho uyasiza. Abantu embatha ube yazi wema embatha izinto esengiy'thengile. Okay Mancobo ngizokwenza njalo abanye bebethi asechibini. Umuntu sweet, umuntu is very sweet. Umuntu is sweet, umuntu is sweet. Every day ungilethela nge-tray futhi hleze ngiremind ukuthi
uyangithanda futhi njengobest mama. My sister had stomach cancer besingalali, but thanks God siyari. Pamela nami angithi uma bekuyi-cancer yesibeletho apparently kuthiwa sinyukile sesiswini, so wayekhala ngesisu nje. Uyamazi umuntu iy'nyembezi zidriphe angalali ekhala like proper pain, hayi ukuthi uzozumeka kancane uthi uyavuka ekuseni. Pain nje throughout. There's a store called Simos Africa. Try them, sis. I'm just gonna screenshot most of the things and give anike kamasho echibeni sihlamba ngathola usizo eClermont. Okay, kokhona nini ichibe sejwayela ngithi sikhulile emlazi kakhe. So mayebeba nalama xilongo khona isonto lechibe lingasekhaya or 10. So uDecember bashaya ngisho isalad labhontshisi ngangigcineni baked beans nemayonnaise. Okay, babe, ngiyabonga amancubo ngizoyibheka. They have an account here. You have their number from there. Ngiyabonga gogo screenshot uzoba right mama. Thank you Nosi. Nami angisathandi ngize ngisho ngithi uDecember wami mhlawumbe uzoba next year. Lapho geli so worried uhlala asisenjani igobhe. Hey, yabo nje mangase ngibe right ngithi umzimba wakho phela busudrinekile, so nje give it time to recover. Let's say nathi sasisho njalo gogo sithi iphelile. I think mom has been in hospital 6 times this year. Ukulala ke nje kukodwa. Abe ngcono ma. Ngiyabonga ntwanasi, thank you. Ngiyabonga somdanso. So nje guys, thank you baby. Ngiyabonga Tsakana. So nje abantu bayadlala ngabantu, but I hope most of the time ngokubona ungene, I always give myself ithemba ngibheke ama-success stories eKent kunokuba ngibheke la abanye ubone ukuthi uNkulunkulu usebenza ngendlela ehlukene, asifani. What works for omunye won't work, but ke ukuthembeka nje, ukuthembeka khona nje la. I think mhlawumbe ngabona 2 weeks back, 2 or 3 weeks ago emsebenzini angagcina ngayanga. Ubange ngimsendele invite ngagcina ngayanga, sengiphethwe umkhuhlane ke nami ngigula. Akekho right sashintsha nabo nje namhlanje. I couldn't go anywhere because ungane bekufana hambe noma naye baye edrobheni. Fine noma khona anti osizayo, but usizwa abantu ngasemgini. Uma futhi afuna ukugezwa noma, so fana ngimgeze mina, fana ngimfunze nje. So thank you Langa, ngiyabonga. Cancer bullshit scam. Okay gogo, sengithenga noma yini, ngize ngamthengela ama drops e-anxiety bani, ngoba ngithi nje ngoba sometimes uvene umbone esekhala angazi nje. Oh hey, so nje abantu ngiyababona bethi hawu asanazi angisaposting, but ayikho into ehlekisayo, ayikho nje. So but siyanithanda still ukuthi nje it's just a phase, izodlula sithembe. Siyabonga Sithe.
Ngiyabonga mazethu. Ngiyabonga iy'nhlungu angasenazo akusafani nangesikhathi kuqala. I'm going to injection is to recover, which is chemo. Ngiyabonga thina chemo ugela akasayifuni uvena athi ayisebenzanga. Nawe uyagulelwa yini Sidudla? Yakutshela uvena ubona ufana nomuntu ozoloku ethi unjani uma lapho there's no awukho ukuba ngcono. So sometimes nje bantu basuke bekuzwela abantu ukuthi nje I think now usune stress. Ngiyabonga gcina Musa, I'll see you there. I'll see you. Ngicela unishiya manje guys. Ngoba umuntu uvalile nje. Mina ngekhathi zami ku-December ngivalile ngihlele ekhaya. uNkulunkulu works in different ways, shame. Ngiyabonga sithandwa something. I'm the one who's sick. I mean, ngithi nokuzwa ukuthi unjani. Hey, uma ngize ngimphuca ifoni, but naye-ke manje asenandaba. Ekuqaleni beza-poste abowayidabukisi. Manje naye I think nje you get to the point where awusapho uyagula nje ngempela. Siyabonga cela umusa, thank you very much. Ngiyabonga guys ungilalela nesitori sami. I hope no one gets trapped kulo sisi scam sakhe. But we still love you. Probably unyaka omusha will come with new content. Umuntu uzobe se-right. Hi Thuli. So nje, love you very much. Nibe nesonto elihle. Ubuye kusasa no, alright. Ngizobuye. I love you sis. Sure. Thank you Sidudla. Now be right here sithandwa sami. I wish you healing. Ubuye nje uphume lapho. Siyabonga. Ngiyabonga Pretty. Kuzodla love you more even. Thank you baby. You be right guys. It gets ngizonibona kusasa vele. Angisasebenzi ngiyoze ngibabone January, so I'm home. Good night, ngiyabonga Tsakane. Thank you very much guys nonke. Those who wish me well, mawuzoba right. Ngiyamthemba lapha ngisho umkhuleko I'm not big, but umuntu usefunde ngisho ukuthandaza. Vele ngabusahambeka.